Sanibonani bafowethu, ngiyanibingelela. Njengoba nisibona nje silapha ebukhosini enkosini kwaMandlakazi, silapha esigodlweni kwaMandlakazi. Sihamba nanathi inyosi esiyifice khona la ekhaya lapha esebenza khona ebukhosini bakwaMandlakazi. Inyosi yakwaMandlakazi lena i-tsunami abayibiza uMthembeni Zulu. Yena uMthembeni Zulu lo, kodwa-ke ake nimuze ukuthi uthini siswe sakithi, ake nimuze ukuthi uthini ngoba uzoyikhulumela yena. Bana kwethu Mafohlo MK namfowethu lapha uKhafuna Bele. Cha, maqhawe kithi kuyiqiniso njengoba besho owenkosi, njengoba lisho iciko lakithi, kuyisicelo sami futhi ayikho enye indawo engacela kuyona ngaphandle kokuthi ngicele kunina. Ngicela amavoti eni bafowethu, nginominathiwe lapha kuyi-Charter Festival. Manginominathiwe ngidinga ukuthi ngivotelwe, ngizovotela ubani, ngizovotelwa yinina. Ngiyacela kakhulu, ngiyanxusa ukuthi ningivotele nami ukuze ngikwazi ukuthi ngiwine lapha. Ngiyathembisa ke futhi ukuthi leyo mali engizoyiwina ngizoyithatha ingxenye enkulu ngiyise ey'ntandaneni nabanye abantu abaswele. Ngivotelwa ngokuthi mina uthi 336W2. I-message oyibhalayo kwikhodi iwawu TMF bese uthi space kancane uthi 03. Ngalokho-ke uyobonzela ukukhulu, uvotela mina-ke ukusiza lezi ntandane ey'dinga ukusizwa yile mali. Ngiyojabula kakhulu ukuthi nike Khafuna Bele. Njengoba eseshilo nje ukaNdaba, ngiyacela nami bafowethu simlekelele ngamavoti akhe. Awuliphosi ivoti ngokuthi uyalahlela, kodwa nje ngoba eseshilo ukaNdaba senze njalo ngani zakwethu. Bana-ke Ndaba Zethu ithini inamba yoku-SMS? Ithi 336W2. 336W2. Yebo. Ithini le code yakhona enye? Ithi T M F space 03 space 03. impela. I-tsunami lena uMthembeni Zulu, inyosi yesilo, inyosi yenkosi kwaMandlakazi. Ngiyacela bafowethu ukuthi senze njalo nina besilo, siyakhuleka. Amen. Ndaba Zethu. Awu siyathokoza.